bafowethu hawu eundonga ke namhlanje ibise high court eundonga uNhlanhla uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi undonga unkwala inkosi ubese high court namhlanje eyo submit amaphepha athi stop Kelvin stop ukuthi usho ama allegation are wrong ngami ebese ushaha ngokuthi unemali wena uyayi wealthy man if uthi if imali yakho iningi I mean there are more orphanage who can enjoy your money if iningi kakhulu if when you think you can just write a check many zeros but stop ukuthi ukhulume izinto ezingekho ngegama lami ngegama lomuntu ukuthi umuntu ukanje wenza ukuthi nokuthi when there is no evidence. So ke amaphepha usho kahle nje uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ukuthi la sizothi umuntu aka stop ukuthi abe nama allegation are wrong nangekho ngegama lami. He must stop it. Amaphepha asubmitiwe eHigh Court eDurban High Court asubmitiwe amaphepha asenkantolo asho ukuthi uKelvin aka stop ukuthi ahambe ekhuluma ngamagama abantu ekhuluma izinto ezwrong noma athi unemali kangakanani lo mali yakho mawufuna ukuspend hambe uspend ema orphanage but hayi ukuthi ufuna ukuspenda ngokuthi uqamba amanga ube nama allegation ube nama false accusation ilokho ke undonga akushilo ukuthi cha uzothi njena uKelvin must stop false accusation. uKelvin ke bafowethu nizokhumbula ukuthi ubusinessman waseThekwini iNkuzimalanga usomabhizinisi waseThekwini osothayo ophume esontweni edlule waphumela obala wabhala emakhasini akhe ekhasini lakhe la Facebook washo igama ngalisho ngomnumzana uNhlanhla Jela Mkhwanazi ama allegation yokuthi uNhlanhla Jela Mkhwanazi wathumela amaphoyisa ayomharasa kwakhe kwaba nama rating kwakhe and zonke lento lena nokuthi engazi ukuthi ufuna ukumbulala izinto esiningi nje ukuthi no waseyiphendulela ke uJela Mkhwanazi ukuthi no akakaza kwenza lokho kwakuyi national amaphoyisa aseGoli national amaphoyisa asoke eGoli not yena akakwazi lokho kodwa futhi sabona ukuthi waqhubeka futhi waya kwi newsroom wabizwa ama podcast amaningi eyokhuluma umnumzana uKelvin Mathibeni so this is what it is. uGeneral Mkhwanazi ke igama lakhe uselidefendile ukuthi umsulu akahlangani nama false accusation ashiwe uMr Kelvin ngaye wasubmita amaphepha enkantolo ukuthi akakuyeke lokho akwenzayo uKelvin akakuyeke lokho nje kuyi defamation of character. He must stop doing that. Mbonile ukuthi ubeqondile ethe thwi undonga emuhle ecobezela athe nje thwi uma uyibhuku nje abafowethu insizwa yakwabo kufanele nje ukuthi bamuhle cobezela ungalokhu uphashile lana ngaphashi asibuke eliphansi uma uyibhuku into engiyinotisile nje kundonga namhlanje awu waconsa 22 kwanza ukuthi laba phela babona ukuthi banemali kunathi noma bazi kakhulu kunathi bengabe sebesibona ke nathi ke engathi ngempela siphashile cha hayi bafetha khulekani enganza kwethu asinankinga asinamona kodwa sizoqonda nje siyaphila nathi ngendlela yethu sihamba impilo nathi eyaphambili empumelelweni la esiyakhona but angeke siye empumelelweni ngokudicilela amagama abanye abantu phansi. Angeke siye empumelelweni ngokuthi sikhulume izinto ezingekho ngabanye abantu. Qinisile nje simlapho nje ngeke ngisalokho ngibuyele emadlanga abafowethu yabona lento kaShedrack Sibiya iyadrainana angeke ngikhulume futhi kakhulu ngeka Brown Mkhosi iyadrainana ngoba
abantu engazi ukuthi bobabili ba mentally ill uBrian Makgotsi uGeneral Shereke Sibiya bese kube yilo umkhwanazi wasekuruleni uJulius Mkhwanazi. Those people ungazi ukuthi ba mentally ill. Uyabona abantu engazi ukuthi ba abekho right kahle la abangakwazi ukuthi mabebuza umbuzo bephumela obala beyishone beshaya emuva beshaya phambili batrainana labo bantu spiritually and physically. You get trained by ngokulalela bona ngoba asithi kwi-adhoc khona uBrian Makgotsi ambuzile uMaleme ekuseni namhlanje wathi uma uyibiza nge-entrepreneur usuke ukhuluma ngani, ufuna umchazela lapho usuke ukhuluma ngani uma uyibiza nge-entrepreneur. 1 2 uma uyibiza nge-informer yini uyibiza ngani, yini informer. 3 i-agent yini i-agent, akusichazela ukuthi uma ukuthi uyi-agent mhlawumbe uregistered kwi-organization ethizeni kahulumeni une-number, a professional number ethizeni lapho mhlawumbe okwazeka ukuthi uyabo uya-accounta khona yabo. You cannot be uthi we-entrepreneur yet I mean you just a smaller yana business but you call yourself an entrepreneur, because now entrepreneur you must be someone on a business more than one you're an entrepreneur. 1 or 2 3 business you're an entrepreneur, but you can't be portraying yourself a businessman sure kanti usijwayela kabi uzofihla ukukhohlakala kwakho uyini kahle chaza lezo zinto lezo. Lapho ke omunye ubhizi laphana kumadlanga ubhizi ugolozela ucommissioner akaphendula imibuzo ngendlela ebuzwe ngayo uyabhora nje uJeneral Sibiya kuyale ngiphumile kubona abafowethu namhlanje ngiphumile kubona angangithola isikhathi ukuthi ngibalalele kahle kodwa nje babhora yabo babhora yabona. So nje iqiniso sikutheni uJeneral Sibiya uyabhora bese ukuthi futhi uJeneral Sibiya kumele ukuthi bafowethu kube izivele emhlophe ngaphandle afakwe ejele. Ugrade kakhulu ngendlela esimangalisa ukuthi ngeke ukuthi uhola imali engaka uDeputy Commissioner uphinde uhamba ucollect imali wena kubona wonke igenge eyeza amabhizinisi emthethweni ucollect imali left and right ngoba yena impilo ayiphila uxosha there and there yabo umxosheni uBrashedi umxosheni. Then ke ayike esimnandi nje ukuthi uGeneral wethu uligezile igama lakhe kade senkantolo namhlanje. We salute you ndonga. Danko.